Zola wovuma ukuthi, wovuma ukuthi nina nakhethe imali unephiwo zinyanga nina nizola wovuma ukuthi, wovuma ukuthi nina nakhethe imali unephiwo. Bafundisi nanisendlula wovuma ukuthi, wovuma ukuthi nina nakhethe imali unephiwo. Baningi abantu abathembelile, baningi abantu abathembelile, nina nakhethe imali unethemba. Baningi abantu abakholelwa kimi, baningi abantu abakholelwa kimi, nina nakhethe imali unokholo lwami. Zinyanga nina nhlula wovumo, wovumo, nina nakhethe imali unephiwo. Zinyanga, inyanga ingukukhanya kwasebusuku, ilanga lingukukhanya kwasekuseni. Sikhule sazi ukuthi ukukhanya kwenyanga kuyalapha uvalo ebusuku, kodwa namhlanje ngishawa luvalo uma ngicabanga izinyanga. Sezalahla ubunyanga, zazinanyaka, inyakanyaka nje zibuswa imali. Ngempela ngihlulwa ukuvuma lento yokulapha seyaphenduka ibhizinisi, izimpilo zabantu zaphenduka amathoyizi. Sifike kini sinethemba, sinithembile, sabuya silambatha. Kuthiwa uNkulunkulu-ke usiza mahhala, kodwa kulokhu alukho lwamahhala. Ibandla limiswa ngempande eyimali, impande yesono. Inkohlakalo imi ngenhla emajele okugcwele abamsulwa nabaswele. Ekhala yinikho inkohliso, kuthola kuthwaliwe isizwe sisindwa umthwalo. Ukuthwala sekuyimfashini, inhloso inkece. Nithathathe lento ayinabungozi. Namhlanje ngilusizi, kakade ngidinga usizo, hlezi ngizosizakala. Lento yokuphila ngiyifanisa nefa elithi angafa umnikazi walo, nife bese liphila nabalishiyelwe. Leli fa lakhawufa ezinhlizweni zabasele. Mina wangizala umzali wathatha into yokuphila, emveni kwalokho angibanga naye umzala. Nizothi nginishayela umthetho, lento izonishayela umndeni, qede kwanani nisobozele. Lento akuphileki nayo kodwa kuyaphikeleleka ngayo ekubeni lento ifa lifa mzukwane olushiyelwe engasahambisani nalo. Namhlanje ngikhubazekile emoyeni, ngikhungathekile, angikhululekile. Kancane ngizikhunga into yokuphila ingakhela iphika phika. Uma uthanda kodwa lento iyophilisa kabuhlungu izingane, iyohlaba kuhlakaze kumndeni. Nina senigwazela impilo nidayisa ngayo, shwele nyanga yokulunga, uthula uthini sihlulwa ukuphila. Unomvela indodakazi yakwaZikode, mdabuka kwamhlaba uyalingana esigodini sakwaZamazama. Imali esheshayo abayibona abantu, abayibona abantu, lento enganambozi baphela abantu, baphela abantu. Imali esheshayo abayibona abantu,